sahanjelwa uthando lwasezulwini. uNkulunkulu singabantu lasithola uNkulunkulu ongcwele nakhamandeleni ezasekhona. Baba wethu ongcwele, namanje sisamangele, namanje sisathobeka kulolu thando ukuthi wawuboneni kithi uNkulunkulu ongcwele ukuthi usithande ngalolu hlobo. Baba wethu othembekileyo, Nkosi yasezulwini, sesibuyile-ke Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu omuhle, nakule ngxenye Nkosi yami yokugcina kulolu suku. Kusenxuseni kwenhliziyo yethu Baba wethu onamandla wonke ukuthi uNkulunkulu ongcwele uphinde usithululele inhliziyo yakho Baba wethu ongcwele, singakayi nje ukuyophumula emoyeni wethu uNkulunkulu ongcwele, ukuthi wena Nkosi wena ofanele ube namazwi okugcina. Nkosi yami, nakuyophela usuku njena phezu kwempilo yethu uNkulunkulu ongcwele, ilokhu Nkosi sizwe unyenyezelo endlebeni zethu kusukela usuku luqala kuze kube manje. Baba wethu othembekileyo, siyabonga Nkosi ukuba noNkulunkulu onguwe, ongaphezu ukukhuluma kubantu bakho, ongaphezu uba nezwi uNkulunkulu ongcwele, kwababeka udlebe kuwe Baba wethu ongcwele. Sipheke Nkosi indlebe yokuphinda silalele lokhu umoya kushoyo emamandleni nantambama. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, sinikela umkhonzi wakho Baba wethu ongcwele ukuthi impela sizwile uNkulunkulu ongcwele uphefumula ngaye Nkosi yamini. Kodwa namanje uNkulunkulu ongcwele sisathi wena Nkosi qhubeka kulokho Nkosi obona kufanele uNkulunkulu ongcwele lungakadluli kalusuku sikuzwe. Baba wethu othembekileyo, siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga Nkosi yasezulwini, siyabonga Nkosi enamandla, siyabonga kuphila kwemandla, siyabonga wena wethu ongcwele ungaphakeme phezu konkulunkulu bonke. Baba wethu onamandla wonke, sithoba phambi kwakho, sethula imiqhele uNkulunkulu ongcwele, silingisa abasendulo Nkosi yami abagaqazelayo nabesabuye bezovuma ubukhosi nobunkulunkulu bakho. Uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi enamandla, uyinkosi yokudunyiswa, uyinkosi efanele ukubonga bonke. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga Nkosi yasezulwini, siyabonga Nkosi yasezulwini, siyabonga Baba, siyabonga Nkosi, siyabonga Nkosi, siyabonga Baba.
akakho nejubane ongesuka lemvezi la onejubane aneti ezela nanguya ungaphinde emuva khona nje hallelujah. As you early rejoice in the Lord, I say, rejoice. Good after Nicolas Shundal. Angas Nadigilan, wash one thing. Over anxiety so much. I know my official one new room. Hallelujah. Amen. Rejoice in the Lord. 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 Jabulile angibaboni abajabulile ngibona ngezandla ngizwe ngokukikiza ngizwe amakhwela ngizwe yonke ayakaphela ukujabula ngoba ngibona ngangigcuma nakuya Hallelujah.
Woo! As I'm not into is like I'm not. All right. Ikondeng funa si bambe. You must learn to rejoice before the Lord. If it calls for laughing, you must laugh out your lungs. Don't be reserved. You miss a lot of things who reserved. Also reserved. Ufuna ngutshele isonothi yamadoda. Amadoda, they reason a lot. That's why they miss God a lot of times. You don't have to reason God, you must believe God. That's right. Uma ethi le ushonile. Ungabuthi kodwa njenganini. Ungakutshela umuntu nje angenzeni uzosala kanjalo. Melamdeni, do you want to laugh? Come here. What's that? Come here. Laugh. Yeah. You will never be the same. Never. You are too reserved. That's why you miss God. Abanye abantu baqanda inhlana naye lo mfana. Ngiyemcela uma ngiswele engizohamba naye bese ngicela ukuhamba naye. Ngamthanda nje wafike ebandleni lami. Some years back wehle umoya ingcwele. Ngathi ngimbuza something wathi ungibuza ngoba nendaba umoya ingcwele ngayithola kuwo uthi angenze njani. So he is not from my local church. Sithola nje, but he belongs to the Assemblies of God. Hallelujah. Amen. Sengizile thapha ebandla lami baningi la endlini. Yes, Lord. He's still going to laugh. Don't worry. That's it. Don't worry ngaye. It is contagious. Yes, sir. Yes, sir. It's going to get on you. Whoa! Oh, Jesus! Woo!
Aha, uyayizwa ke manje. Emuva lapho. Usemuva kithi awukho emuva uNkulunkulu. It's real. It's real. Yes, Lord. The Lord is good. Wawahlekani esontweni. Uzibumnandi bukaNkulunkulu. Wawus? Yes. Uyayizwa la khona manje. I told you it's contagious. It's going to get on you. Usekhona bela. Adala. Yes, sir. Nali ngubezi ihleka lingaqedi. Nathi wazohlabela njengaleya ndoda. Athi God is moving by His Spirit, moving all over the signs and wonders when God moves, oh Lord. Praise the Lord. Makhona ngangifundela tendo tebapostoli. Tendo tebapostoli. People didn't know that I'm a Swati. I speak Swati when I'm at home. I speak Zulu when I'm here. Nyanza leyo baba. Bishop. Yes, sir. IsiZulu ngasifunda esikoleni. Grade 1 to form 5. There was Zulu there. Siswati sifike manje. Sangifica ngise college ngifundela ubuthisha. Ngasifeyila. First year I failed it. Ngasiphaza ngeseni. First year yangihlula lento ngoba ngangikhuluma ngingakwazi ukuyibhala. So kwabiza ukuthi ngiyibhala ngikwazi ukuyibhala. Miyeke lo. Wenza into yakhe naye. Hallelujah. Ngitheni? Tendo tebapostoli chapter 1 verse 8. Funda the. Kancane kakhulu. Ngafuna ngeSiswati, ngeSiswati ngisithanda le verse le. I'm choosing. Yes, sir. Some Bibles I don't buy. And I encourage people ukuthi bangathengi noma yini isitolo. That's true. Some Bibles ayimhlobiso. Yes, sir. Or NIV or Good News, what. There are some verses angekho good ku NIV. Yes, sir.
amanye amavesi awafu That's true. angizwani nalokho ke awufuni unginike into ehafu ufuna unginike yonke into. That's why I recommend the King James. Wena baba ngithini sibongo? Wesby. Ngizokuthola mangidibana edrobheni. Ngakuthola edrobheni. Ona ngome edorobha lami. IBenedict isibhedlela sami. Umfundisi uNdebele lo seAssemblies wayesebenza lapha esibhedlela ngamtshela ngathi daycare zosala lezi waba sathe ngiphethe ikhiye zama ambulance eziyosala daycare lezi ayisalanga zasala usekade ama ambulance manje ukade imphefumulo manje hayi ama ambulance ngamtshela sile phesheya kwaNqeku ubani wazi kwaNqeku just before you get to Benedictine, you turn right, Maukamelu, shone path and Kotin, Kupka Peshe in Tabin. I've been traveling all these places. No, this is the 4th or 5th time I come here. Hallelujah. I came before you came. Oh, we have feet is in. 2016 I was here. Praise the Lord. Phone. Kepha nizakwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezulu kwenu nibe ngofakazi bami eJerusalema eJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Wow. Uzwile? Yes, sir. Kodwa niza kwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezulu kwenu bese niba ngofakazi. The power will give you ability to witness for Christ, starting in Jerusalem, Samaria, Judea, and the uttermost world. La kuvezwa enye inhloso kamoya ongcwele ukuthi sehlele ngamandla kamoya is to give us power to witness for Christ. Not amandla nje ukuzijabulisa, no, to do something. And wenza sengahamba kahle bakuthi sekufuna sihambe. Safuna siye eSouth Georgia. Atlanta. Basilindile la. Khona abantu basilindile. Nina aningaqala ucula nini. I must tell you today. Mina ngifuna ucule dadewethu kuvuka umuntu ofile ngale ngizothi. Aqhamuka langene ngomnyango la. No wanquma ukuthi ayozangene la. Aqhamuke ngenaddress la egijima. Ethi ngibiziwe la. Ungeniswa zini wangena ngenaddress. Bathi mabethu ngathi hayi miyekeni kuze kithi. Kuze la. Wathi ngifuna ukuya phambili ngathi miyekeni eze akeze. Wathi mfundisi nganquma umalima letende ngathi angiyongena. Lizidanga. Kwathandazwa. Kwenziwa njani? Kwase kuyaculwa. Ungaculela ukuba ngumsindo. Ungaculela ukukhompyutha loseduze kwakho. Khotha loseduze kwakho. Uzobambezela, you lose your things. La akunabi na competition la. We are not here to compete. Manje okompyutha la phumani njengamanje namunye uvuliwe. La kufuneka nizwe ukuthi namhla uNkulunkulu ungakudade wethu bese nibeletha kuye nonke. Hayi to commit, no. Futhi nithandazela ukuthi uma nicula nihlabe inhliziyo.
Hayi ukucula. It's not about that. It's not about keeping time going until the MC takes over. MC kufuneka afika ama pieces la sekuphithike yonke into. Aqoqe. Lenomuntu oculayo ke lapho. Afike sekwephuka yonke into la. Angasazi uthatha no faka nani. Abe senkingeni. Hello. Amen. Sijwayele ukukhonza emasondweni ethu lapha sikhona ukuthi siyoqala ngokuthi senze ukuthi sike somonga of 7 esondweni singene ngofa 6 just 1 hour kunento ekuthiwa i-pastors night esondweni lami kuthiwa uyayikhethela u-chorus leader no-MC nabazothatha umnikelo blah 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 ngathandaza mina uNkulunkulu wanginika umuntu ngayeka abanginiki lutho umuntu ungayenza uNkulunkulu into angayishoyo ungayibizi futhi ngompostoli engashiyo ukuthi ungumpostoli ngoba zofika ilingo zopostoli zikushaya phansi mengasho nje thula ungathandi i-title thanda ubizo mathanda i-title uzojatshulwa ngabantu kungona ube lento nje uNkulunkulu akwenza oba yiyo ungahamba uyibeke uyithwala ekhanda no kwaphela nje ngoba uNkulunkulu uyayazi into akwenza waba yiyo akayingabazi futhi uyazijulele uthi ke nizakwamukeliswa amandla uma ingcwele sefike phezulu abafundi beBhayibheli naba angibuka la angimazi bathini mangishoni. The word power there is not the right word. The New Testament was interpreted from Greek. And igama lesi Greek mawuthi uyacheka lapha is dunamis, it's not power. Uma uthi dunamis it's not power. But ini isiqhumane. Into eqhumsayo. Why uNkulunkulu akhetha ukusiqhumisa? Ingoba kunezinto ezitight in our lives. Ezisibophile. Mawuzalwa awazi abazali bakho bakusaphi. Uyazi? Bakudlisana. Bakusika la konke bayifaka la. Eniyasebenza into bishop. Ngadlali nje kanje. Kwabanye iyaluma ibhidlike. Lokuluma ibhidlike itshena wena isemsebenzini. You need to do something. Uma ngabe unjalo sibone ungahambi la sizokuthanazela siyibulaya lento le. Ngoba izogilisa izika ila egazini lakho. Udinga isiqhumana siqhumise. Hayi qhume yonke into. Dunamis. Bese uthola amandla. Ngathi uthola isibindi sokufakaza ungesabi umuntu. Khona uthisha la? Uthisha wena? Kwenzekana esikoleni sakho? Ulinda ubantu enze something ngoba wena ufuna uqala. I started the ACM in a primary school. Ikhona primary. Kulumani phela ngikhuluma nani nje. Ngayiqala primary ke mina. And my first convert is a pastor, Bongos. He's a pastor at Katlehong. Not in Swaziland, but in South Africa. Katlehong. Nini bengoshumela prayer conference eGoli. Ngamshayela wangilanda ngawushumela esomeni lakhe. Waphenduka enze standard 2. Wena uthi ingane zincane makwenziwana. Ingane ziyeza ukuthi uthini. Enzile mkhuba ongayazi wena. Wena ucanti uyazi zingaphezulu kwakho ngenqondo. Khona ngikhuluma naye ngomgqibelo umfundisi. Ngithi mina uyawazi uAI. Uthi angiwazi ngithi mina hawu.
alukho ucingo kwakho uthi ngengenza ingane zami ezifunde primary zikhuluma ngo-AI nje wasala njani wena umdala nje ngithi mina information osibuza yona ile ku-AI ekhaya kwakho endlini ocingweni lwakho. Don't come to me. Open your mind. Niza kwamukeliswa amandla esifikile umoya ongcwele bese ngofakazi bami. Jerusalem, you start at home. Yes, sir. You start with your neighbors. Thina endaweni yakithi sengudzeni. Awukho umuzi singawuhambanga amasins wami. There's no home lesingazange safika kuwo. Sicela ukuthandaza. Uyazi futhi senza njani Bishop? Saqala ngemizi yabafundisi. Because uNkulunkulu wasinikeza iwisdom. Uthi masiqale emizini yamakholo azosiceba abafundisi bawo. Kufuna abantu basiceba bathi abafundisi nakithi bafikile. Bafikile abafana. Le ndaba isahamba njalo ivusa abase yebo iveza imvuselelo lomhlengi ungubani na esibhedlela inquyimlezi yombili indaba yamanjalo right inside the hospital wangimuzo munye ubaba we baba kanti wena weza ngaka esibhedlela ngoba abantu bebese esibhedlela bazothandazela inside the hospital basuye emakhaya umunye umfundisi uNtulu wasesiteku mfana umazwe wathi angifuni isibali ufe ngatholanga utho ngibeka izandla athi ngibeka izandla wawala phako omunye umbhede inyawo zikho indaba yikho enyaweni yeke inyawo zami ezami khuluma zakho indaba yeke inyawo zami uyaphi lapho uzobuya nobani hawu yasingamzwelo baba hayibo kunendaba yakho esafikile uMangcwele ngizokumelisa amandla ufika namandla dunamis kukhona ibhidlika namzimeni wakho inkani iyabhidlika ulaka luyabhidlika moya wami uyabhidlika hawu madoda sinabantu abanenkani masondele sinawo namuhla angisabahlabeleli Bishop sasihlabela kudala sithi nolaka lwakho lungachithwa nya likhona igazi lonele mfana yebo ke nako ukuziqhenya lethembe sasho njalo kudala siqulibele lunjani ulaka ngoba sisaquli namhla akulaka lunjani ulaka bakutshela bathi mina vele isibongo sami sisho njalo unamama unedimoni lenkani angingitshelanga makhaya labo osongomnyama laba abadimona kwamakhanya le nithi lithakazelo amadimona lesibongo sakho yikho uJesu wathi ungafungi wawothi yebo noma cha
ungayili. Lekithi nje wakithi umuntu mayikhona uzokutshela wathi mphazima noma ungeze nesibhama ka emva because ubize wonke wabiza nenkosi yamadimoni akwandla ngamandla akasayi emva angafana afe ufuna ukubuyisela lapho mina ngihle nje. Hallelujah, hallelujah. Umoya ngcwele kunezinto eza ukuzozenza empilweni yethu. Nikhona bazalwane. Okunye ezela ukwenza, it is to impart spiritual gifts. Kuna gift here, word of knowledge. Kuna gift here, word of wisdom. Kuna gift of prophecy. Kulman pe. Huh? Discernment of spirits. Ma? What? Funda at your Bible. It's healings. It's gifts of healing. It's not one. Well, then the young Tavangis, Bishop. Let us say, Nezippo. If I near the spelling. Ona opetwe ngamehlo awumse emazinyweni. Kune eye clinic ngapha. Kune dentist ngapha. Kune gyno ngapha. Khuluma impede zazi lezi nibone izindlela phambi kwami. Hawu senithembe mina. Amsholo yami. Uyazi nethela kabi. Nani yazisho lezinto niyayibala. Nala ibandeni bekufuna kube njalo. Sazi ukuthi abanje beza ngala, abanje beza la. Hayi ukuphusha nje. Lena siyenza ayisizi. Lo phusha nje. Fika umuntu umisitene likhula. The lame shall walk, the blind shall see. What. Stata bonke simixa lapho. Basinda bonke. Ngeba sinde bonke ngoba akathwele zonke lezi zinto. Ikhona specialize kuso. Yiko izipho ziningi. Kufuneka wazi kunani kuwe. Ngangasebenza nendoda mina specialize ngamathambo. In the healing. Sebenza ngani? Amathambo. Wawuthi mawuthini ithambo nje ngithi ngapha. Hayi ukuthi mina ngangikuthanda nje. Ngakuthanda nje uma engekho. Uma ekhona. Did you know ukuthi uNkulunkulu laba banamathambo mafishane uyawelula? Namade uyafinyeza. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Did you know that? Yes, sir. Nangu conference Mangosuthu. Ngihambe ngisosozini ngilapha eMangosuthu. Kwaqhamuka ingane igijima isivinini ngamangala ingane igijima ngakizowa. Kanti izakima ngibuzanga. Yafike yangibamba yajabula ingane. Ngani wawabani wena? Ukrimi mfundisi ukrimi wapi? Mfundisi wangithanda nje lepitritifu kwanesi usibani. Oh ngiyabonga ngane yami. Ufunda lapha kanti. Uthi mfundisi ngaphila kodwa kokwenze njani? Asizazi izifo zentini. Sentana njani yami? Futhi asinikumbuli kwesisikhathi. Ngoba asina portion lapho. Okwethu kubeka isandla. uNkulunkulu ophilisana angenelani nalokho. Uzoyibona ukuthi wenzani yena ngoba kwasho yena wathi asibeke izandla. Akasho ngifundisi bashayo esibili. Asho sibaphushe wathi sibeke izandla. Yiko labafana abashumana manje sibafuna sibafake lesini. Ubekwa isandla awumphushi umuntu. Awumshayi. Ubeka yini? Because healing is not with you, it is with God. When you extend a hand, and uNkulunkulu alandela isandla sakho nefaith yakho.
Amen. Mwana ufika nezipho madoda. Healings. Izipho zokuphulukisa. Yikho mina ngiyaye ngithi umuntu okhonza isonini lami akathandazela kwindawo. uNkulunkulu wakuhlela lento ukuthi abagulayo in the church they are prayed for in the same locality. Yikho he provided gifts of healing, not one. It's in the church. Ibanda lilahlekele direction alazi liyaphi. Nabefundisi basangene futhi manje. Umzothi wozani kimi ngizoniphilisa. Uzwe ngubani? Kwasho omunye eswazini. Wathi uNkulunkulu uvuse mina ngiphilisa abantu ngathi mina mfowethu. You must know one thing, alithi isonto leziguli. Ngakudakhe bandla ngeziguli. Iziguli zizofuna ukuphila. Azange uzokhonza. You are confusing yourself. Preach the gospel to this person. Uma ephendukile umkhumbuze ukuthi ukhonza phi? Hambe sonini lakho phela. Mina ngifuna ukuba ngabantu nabefundisi Uma efike sonini ngimazi ukhonza lapho. Ngimkhumbuze baba ukhonza le wena. Uyaphila. Ngimtshela umfundisi imvu yakho idukele ngapha. Umduka ngapha. Sikaze siqabane singalibona izulu siba ngumuntu. uNkulunkulu engibiza nzama. He attached some people in my calling. That's what I believe. Noma ngangibeka phi. Mangifika nje ngima ngimemeza bazongizwa abantu. Yebo baba. Wenzani? Ngifike eMelika mina. uNkulunkulu wangisurprise. Wangiqeda uqina. Ngikhiphe kuse. Yangizwa? Ngathuka kakhulu empilweni yami. Sifika Sunday, i-conference izoqala, ngathi sifika Thursday, conference izoqala Monday. Singama speakers. There was Maxwell khona, umfundisi bani waseZimbabwe, sisibaningana nje. Margaret Mhlanga waseZimbabwe, nomunye ngikhothisa ngosakhe. Sekuthiwa ngesonto sesiyisontweni, lesonto sokhonzela ku. Sebafika basemukela bathi some speakers have come. We'd like them to come and greet us. Nje kumasakhona kaqale ngapha. Nompofu. NoMargaret besengcina ngemina. Uyazi uma ngithi nje I'm bringing greetings from Africa. Somebody right at the back in the auditorium got healed. Yeah. I'm telling you, let akuyona yami. EkaNkulunkulu. Ihamba ne voice yami. Le voice yakho badinga kuyizwa eSouth Georgia, Atlanta. Your voice bayifuna msimama. I tell you. I was shocked. Kwa window emuva egcineni ukuthi futhi anginango mina I'm bringing greetings from Africa. Abawaya ngingenda wabo. Kwafika isikhathi sokuphuma e-auditorium. Mangifika indoda ngifica emnyango ngibamba nqini indoda. Ngabazathi indoda uyangiyekela lutho. Lalela mina. Ngacabanga ukuthi khona izona engingazivumanga ayifuna umprofeti. Angithengethukile manje angisazi manje. Ngiyafika eMelika the first Sunday engena ngasonto. Indoda engibambile ngiyeki. Bayifika bangilandile ithi hayi I'll bring him. Yangikongoshela indoda. Ngathandaza kwaphela amagama. Angazi ukuthi ngithandaza ngithini. Ngoba angimazi ungibambeleni. At last yathi indoda
I've been seeking this church for 20 years. But when you greeted us, when your voice hit my ear, sickness left me. Uzothini lento uhamba utshela abantu uphilisa abantu wena. Ngamphilisa kumuntu, ngoba mina ngayikhulumela nje. Futhi ngangakhuluma nganguphiliswa. Ngangibabingelela. I'm bringing greetings from Africa. Kophila umuntu. Futhi lento yokuphilisa we brother. Iba la emathanjeni akho noma ungafa ayife. Ngama nawo. Samsana nsingo. Yes sir. Noma ungafa ayife. That is why le ndoda baba emncwabeni wayo yakhumbula nto. Amathama awa ngathi isidumo sawo sawele emathanjeni umuntu wayefile. Ofu. Unene. Ujinji. Wezwe ukuthi kwenzeka nomncwabo wakhe. Uma bephuma nebhokisi. Khona umama wayena madimoni weyama ibhokisi. Wakhewula bambamba ezantsi. Khala madimoni. Ngoba kufa umuntu lapha phakathi. Amathamba akala phakathi. Lento inamandla brother. Sisuke siyithathe kancane. Uyazi ukuthi ibandla uma lingahlangana bese liyakhonza. Liworship uNkulunkulu. Lamandla nyaza angaphilisa abantu bengakathindwa ngezandla. Ngapha abantu bathi nami ngithindile. Sisuke thina size uzosonta asizokhonza. Ngoba mzwana soqala ukukhonza brother. Masingena nje we worship the Lord. Start uduma sikusakuye. Sithi masiphakamisa asithatha silethe kuye. Ebese sinike inamba zokukhonza ukuthi sibuye sikhonzane. Manje thina siyithatha ikude. Asizwa lento. Asikase. Safundisa ibandla ukuthi wena we-gift ye-word of knowledge. Uma uzwa i-gift yakhe inyakaza, you come to the pastor. Pastor, I have a gift of word of knowledge. Because lokuphila kuse kuwe. Kufanele umuntu athandazile uwe hayi umfundisi. Mathi lasifuna abantu bathandazile umfundisi. We are wasting God's time. Lokho lokuphilisa lukho lunyakaze kulo. Yilo oluzwile. Akathi akutshela ukuthi mbize. Mthandazile. Asebe afunde ukuthi kunani ezandleni zakhe. Abazo ngibephetini. Wonke umuntu kuyisa umfundisi. Listening over time. Sinibekela ukuthi lisize. Ake lisi relieve hawo sukani. Relieve us. Relieve us. Amen. Relieve us. Safa umsebenzi. Nikhona. Kunye noma ngamkhulekela ka 20,000 times ngeke aphile kodwa wena uyakhuluma izwi phile. Ngoba lento kuwe. Yikho uNkulunkulu wasinika izipho. Ini is it not one? La endlini ungafica ukuthi kuno 4 or 5 wabane gift of prophecy. Bafuna ukuthi bafundiswe ukuthi uma une gift of prophecy you need to delete friends. Ngiyakhuluma manje. Delete friends. Your only friend must be God and his word. Ukuthi uzoprofeta right. That's right. Ngoba wabana bangani nizohleba ngemfundisi
nikhulume ngemali nikola yini ngesontweni, nikhulume ngalokho nalokho. When you open your mouth to prophesy, you speak about those things. Ngoba umuntu profeta ngokugcwala komlomo kugcwele emlonyeni wakho. Ulimaza igift. Yabona ngesikhathi enginike microphone athi ngikhulume la. Lena ngiyikhulumile lapha kufuneka kube nomuntu oletha iProphecy kule nkonzo esisuke kuyo. Wayibamba. I know kungenzeka uba kunento ezimbili ezintathu ezenzakele. Ngenzeka ube off spiritually. Wayizwa late. Wasiyesaba. Kwenze usenesikhathi eside enganikeze iProphecy. Sekulukhulu abuyele ku position yakhe. Kufuneka alolwe azabuyele ku position yakhe. Yikho phela Jesu msindisi. Yikho phela uma kukhulu umuntu ngezilimi esondweni ungadoleki umuntu akusho sekuphelile. You need patience. Ngenzeka uhambe ekhaya exabaneni nomyeni wakhe. What drop spiritual. Uma ezwa kuprofetwa ngezilimi uzama ukupick up ngoba uyazi ukuthi ufuneka kumnje. So kumthatha isikhathi ukuthi athi pick up. So thina we need patience. Simlili sijahe kanti sizengubani na manje sijahe iwashi angazi siyapi nalo kudinga ibandla libe patient limlinde lo osazakha aze fike kwi-level anikeze interpretation kanti iBhayibheli futhi liyasho ukuthi uma ukhuluma ngabikho umshayo thandaza ukuthi umshe wena noma nje ngingakuthandi kwenzeke sonke isikhathi ngoba ku deprive igift yomunye umuntu kanti ngithini manje ngathi igama le deprive kwavuka into ukulova enkonzweni negift icala uthi ibandla likhonzwe ubani le gift wanikwa ukukhonza ibandla welihlana ekhaya ukhonza ubani mungakho hayi bengibambekile abaye nje into engekho makhanya umzo yethi kufika isihloko sami ngo-9:30 sengithi ngiyaqoka isihloko sami sefika ngo-9:30 sengiqoka ngisinikeza 2 things. It's either ugada umuzi wami noma uyangiphezela sesontweni. Akho umuntu ozangihlisa ngingayisontweni. No. That is God's business. I cannot be absent. Ngangomlunga ube absent lula. Wami ukhwehlela ngendlela uyakhona. Kanti umuntu ngizothini? Ukhwehlela uyakhona. Ngoba ithikithi ufanele ahambe. Ngapha kaNkulunkulu ufuna ithikithi lihambe. Uyazi isigebengu wena. Wena. Ukuthula abantu. Ngithi indaba yezipho njalo. Ukulova nesipho ekhaya icala. Ningabona amanye amasonto nomuntu angalova imali yakhe ayiloyo. Ngathinta kabi. Mina ngicela igoli. Ngoba iyamkhulumela imali. But khona abantu abangazi imali yabo yabakhulumela. Mabalovile walova nayo. Kamba bonke. Ulova lo mzalwane uluza lo mzalwane luze nemali yakhe konke. Uthanda uthini? Noma maningezwa ngiyabonga. Yakhuluma uBishop ngapha. Uma ngcwele usinika izipho wakwehlela nje ngekuhlala ngamle gift. Yes sir. Uma ngena gift ake ehlanga. Ngona sithanda nawe. Wehlele nawe.
Kwakuhlangana amafinyila namathe nenyembezi. Uvuka usukhuma inhlabathi lapha phansi. Sibona ukuthi ayikhonto efikile lo muntu yamshaya phansi wehlelo. Umuntu ohlelo uyabonakala bakwethu. Akafani nezolo. uSaul bambona bathi kuyini lokhu okwehle indodana kaKishna kanti awuseprofeta usengumprofeti na wabona uyabonakala umuntu ohlelwe. Praise the Lord. Mefika umengcele ufika nezipho ku Romans 18 ngathi 8 verse 14 uyazihola ukuthi sibiza thina esola umoya sibiza ngomadodana sibili. Awufune Romans 8:14 sizwe kahle. They that are led by the Spirit. Ngiphangisele ngifuna ukuyeka ngiyamba ngolala manje. Ngifuna ukulala. Kwaba Roma 8 verse 14. Bonke abaholwa ngumoya kaNkuluNkulu labo ke bangabantwana Bonke abaholwa ngumoya kaNkuluNkulu labo ke bangabantwana bangu angibazi ke abangahola ungangibuza. Asipake lapho nje. Abaholwa ngumoya kaNkuluNkulu labo ke bangabantwana bakaNkuluNkulu. Last Monday mangiyalabe ngiyakhona uthi umoya ingcwele kimi hamba ngale kweyelo line. Akunamoto engiyibonayo. Emva kwami akunamoto lapha mngwami namoto. Hamba ngale kweyelo line. Hamba ngale kweyelo line ngoba ngiyalalela bhe. Mangithi plan kwa qhamuka itruck lehamba ngapha ngakimi. Leqolo line leza kimi. Ibe ngangihamba kahle ngabela ngishaya. Siyaphepha. Unyawo lwami loka right alukholiwe emotweni. Makhomba mina. But manje uyangisiza. Kuthi mangizoqhamukela la kune camera khona. Athi yehlisa ngehlisa Ilakuphila khona. aha or else ngamathitha agcwele ipocket. Yes sir. Yes sir. Wawuhamba 270 ngibanjiwe mina la mangidlule empangeni ngidlule emthunzini la ngadela umuntu weMercedes mangifuna umovertake abuye ngapha ngibuye emva kwakhe kwathi bakuvule isikhala singaka ngayipressa lento 270 la ngishaya iphoyisa ngehla ngigqoka isuthi ngahlala phansi that's continue ngahlala phansi ngaxolisa othi no baba hey wena phela la isitoksini namuhla awunikwe ithikithi manje ngathi mina mfowethu ubone mos iMercedes esivele nawo la iye emphazamisile uthi nginibone nivele nginsile ngamanga ngathi nenzani ngithi bengafuni ngovertake wathi awumfowethu ubehamba right yena wena uhambe lo wase ona ngokuthi athi nginike u500 ngambuza ukuthi ngiyahlawula noma wathi nginike u500 ngudede wami ngathi hayi kahle mfethu ngafana ungivale wathi asami nguvale ngathi anginankinga uvale ngoba sesongena sobabili namse ngovula icase phambili ukuthi wathunywa ukukoleka u500 wathi suka phambi kwami ngene
Zikhona izinto ezifika nje ziphuthume zithi. But isikhathi esiningi he wants you. He tells you. Mina wangitshela ngifelo ingane. What your child is died. Ngathi yabona ukutshena umoya ingcwele and anginalo usizi. Ngatshena uwe kwaphela usizi kwaphela ubuhlungu yonke into. Ngahleka. Angihleli nomama ebengihlala kwakhe umamhlele. Wangithethisa ukuhlekana ingane ifile. Ngathi ngihlekisa ukuthi umoya ingcwele ungitsheni ukuthi ingane ifile. Ngeke ube nosizi. Ngeke ube nosizi. Yes, sir. Hello? Amen. Noma mmeshona unkosikazi angibanga umsizo kuthina. Efika ingane ikhala ngathi ukhwela nsisi. Wathi umama sethulu ngathi ulele phela. Wathi ushonile baba ngathi ngimshiya manje lapha empedeni. Wathi ushonile ngathi ngigibezeni wheelchair ngiyombona. Abathi mama khona. Ambi. Kuluka umphefumulo simple. According to 1 Corinthians 2:10, umoya ingcwele comes only to reveal the deep things of God. Izinto ezijulile zikaNkulunkulu. If you want deep things, the Holy Ghost is there to reveal deep things of God. Lokho kujulile abantu abangakwazi. Uzwa into abantu abangayizwa, ubona into abantu abangayiboni. You are on the right track. Lastly, Moya gives wisdom of God and understanding and all manner of workmanship. There is a that is Exodus 31, verse 1 to 5. Yes, sir. Uzwe into ongazange wayicabanga Yeah. makhaya. Lelo zoyiza namhla izokujabulisa. Sure. Afunda. Exodus 31 verse 1. Simakade wakhuluma kuMose wathi, bheka ngimbize ngegama uBhezaleli. Hayi ngimbize. Kunakala. Bheka ngibize. Nakho hayi ngimbize, ngibize. Niliswati sisi, but I know Zulu. Oh, wow. So ilahlile futhi. Lega 2020. Lena ma-apple cow. Ndio. Unayo nawe? Ninayo mina. Izekhaya. You must know these things. Le ncwadi ezakhishwa kuleli. Sikhona kulo. Zibuyisele. Uyayibona? How? Ngizama ukuthi emanga mfowethu. I've had it for 2 years now. Omakapiyes bala. Yes. Beshiye. Funda ma. uJehova wakhuluma kuMose wathi, bheka ngibize ngegama uBhezaleli indodana kaUri Yes. kaHuri Owesizwe sakwaJuda. Yebo. Ngimgcwalisile ngomoya kaNkulunkulu. Nimenze njani? Yes, come. Ngokuhlakanipha Ngimgcwalise ngani? nangokuqonda. Ngokuhlakanipha nani? Ugcwalisiwe. Ngokuhlakanipha nangokuqonda. Ngimgcwalise ngomoya ingcwele. Leyo siyikhuluma
uNkulunkulu esiza singakahambi mhlambe sikhuluma leyo kugcwaliswa because abantu sebakhuluma into engasile emasontweni balokhuluma ngokugcwaliswa awugcwaliswa ungehlelwanga uyehlelwa bese uyagcwaliswa. It's a continuous process. Yes, sir. Ngikhuluma ngayo manje kuyosha u1 still. Ya funda sisi. Nangokuqonda. Nangokwazi. Yeah. Nangamandla emisebenzini yonke. Yeah. Ukuba aqambe imisebenzi yobungcweti. Khuluma. Asebenze ngegolide. Yenze umoya ingcwele yonke lento. Aqambe imisebenzi yobungcweti. Artistic designs. Uma isingisa kusi right. Artistic designs. Uma ufuna ukwenza ama artistic designs la ufuna uye DAT eThekwini. Mangcwele ulinde size kuye ngapha. Sonke sideleze eThekwini. DUT khona lokho kwembuto. Okona uyakwazi nawe. Okay. Nangapha uMangcwele angasipha ke khona asikufundi siyaphiwa ngapha. It's given. UMangcwele uyakunika nje. Usukume wenze. eThekwini kuyagcwala. eThekwini kuyabhadalwa. Awunamali. Ufice sekugcwele. Awukahlupheki. Nangaphi line likhona ngapha. Li empty. You can go for something. Amanami phela bazalwane. Hallelujah. Kunabantu abavila pha bathi mina ngifundanga awukho umsebenzi ongawenza. uMangcwele ukhona ngakufundisa. Ngakupha. Ngakufundisa ngikupha. Hello? Nama. I want to free of charge. Funda sisi. Asebenze ngegolide. Nangesiliva. Yebo. Nangethusi. Yebo. Nangokuqopha amatshe okufakwa. Nangokuqopha imithi. Yebo. Ukuba asebenze imisebenzi yonke. Uthatha imoto yakho ndisuke la Mkhuzi ubhekele eThekwini. Ungakefike eMtuba uzobona eduze omgwaqo. Ezinto ezakhiwa ngabantu. Abaya nesikole for those days. Eswazini kwafundiswa imisebenzi yezandla komama. Kwathiwa ayikho inkosikazi engathi ayinamali yokusebenza izandla inazo. Ngathi ayikho inkosikazi engathi ayinamali yokunikela kodwa izandla zinjani. Ugogo ozala ubaba ushone 111 years ubekutshente nginabelungu abawu10 engisebenza kuwo. Ushone enemali ebhange ezwile nje imali enhle. Mina mangiqeda college ngiyoqala ukusebenza ngatshene imali ugogo. Ngawuthenga impejana yami nentwana zami amabhojwana nami ngiyoqala ukusebenza. Ngathi ngiyamnika ithi gogo na imali sengiyitholile. Wathi mfana wami uthuma mina. Thatha ibhuku hamba ufake imali ebhanki. Ngathi mina ngimdala mina. Lekhaya masishayelile besiya gogo. Beluka amacansi. Eluka lokhu ukuzala inkukhu. Nalokho ufaka phezulu ezindlini. Akweluka ngezandla. And she was making good money. You have no reason to say awunamali awusebenzi. Izandla zikhona. NoNkulunkulu ekhona. Hayi. Uyavila umthetho wakho. Uyivila. Msuvila apha bo. Ngegama likaJesu. Hawu, msuvila apha kwethu. Ngiyacela. uMangcwele akafikele ukusijabulisa kuphela. Kunezinto asinika zona ezigenuine eziphatheka nezandla.
Lo mama eSwazini makufundisa umsebenzi wezandla. Wayeke emsebenzini waye office. Sebenza ema-ofisini awabhalanga. Wayeka. Wabuya wazothunga. Ufe esethungela amakhosikazi enkosi uMswati wesithathu. Ethunga ama-bed cover marketing ale igodo zonke lezi. Ethatha imali afaka epocketini. Wakhe istairs kwakhe engasebenzi. Hamba nje ucupha imithile labuya ahlale phansi. Adizayine into athunga hamba dayisa. Bathenga abantu. Abantu bafuna ukuthenga namanje. Akakho badayiselayo. Hallelujah. So bazalwane uNkulunkulu wasenzela umusa. Ngithe ngezinsuku zokugcina uzothula umoya wakhe phezulu kwenyama yonke. For this reason kuze wonke umuntu ube khona into ayitholayo. Kwasithiwa singofakazi. Jerusalem, Samaria, Judea nasezweni. Lokhu ulibele uyaluka la eSouth Africa nje bonkosi. You are wasting God's time. Umhlaba ukulindile. Yes. Mina ngibatshela iswazini. Ngathi noma ngayizweni engaluzi ulimi lwakhona, engalukhuluma. Uma uNkulunkulu esefuna ngoshumayela, umathi angekho ngizoya mina. Ngoba ngafika mina ngifike ngimi nje. uNkulunkulu awumshe lokho kula inhlizweni yami atshela abantu. Ngoba uNkulunkulu ubheka la. Kuthini la? Bofuna ukuthini kulabantu? Usikhova Msibi. Wafika eNogi. Ene problem yesingisi. Isingisi sakhe sixeka. Wathi uzama isingisi kodwa baba. Manga lapho. Ngasa khuluma your mother language. In Norway. Speak your mother language. uNkulunkulu akananqaki nezilimi zethu. Wathi ukhuluma Swati eNorway kwasukuma linoki la umsho. La umshele manoki. Kwasizakala abantu. Ekhuluma imother language. Akanankinga nalezilimi zethu uNkulunkulu. Yithi sinenkinga. Bese naye sifuna ukumfaka enkingeni. Kanti yena ungaphandle kwayo. uNkulunkulu ufuna ukusebenza. Le voice yakho uma ingacula eMelika khona bangaphenduka ungashumayele. Bese le voice bathatheke. Khona umnyakazo ongasuka. Lo bona ngathi akwenzeki lutho le. Kwelizwe kwenzeka into esisabekayo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuningi umengcele azela ukuthi sibe nakho. Nawe as an individual. Ungahlangene nabantu. Praise the Lord. Uyasithuma. Ushothi ungagibela itekisi la eliyeThekwini. Uhlale nomuntu uziyofika eThekwini ngamtshelanga ngoJesu. Mina ngikholwa ukuthi unaye. I doubt it. I am ngikholwa brother. Usuka la ufika eThekwini. Ehlela tuzo. Ngikusaba. Ngathi mangaphuma nje la uthi unesifo ugula njani. Khona abantu abangasheshe bakulayele ukuthi awungasizakala lo mzi. Umuntu ophuzayo mayifika la alishoni la ngingakaboni ukuthi uphuzwa ngapi. Uyafika yazi lutho kodwa abantu bamsiza. Yes sir. Ushothi ngathi genqike ile khumbi lapha eNdundulu afe lo muntu angamazi uJesu wena kuhle eduze kwakho. Hayi ngiyakhuluma nje.
mean, I've seen these things happen. Ngibe nomuntu eFryhead. Bathi mangcela ukhuluma ndoda, ngakhuluma nayo. Yamukela uJesu sihlele ebackseat indoda. Eteksini. Yamthatha uJesu yathi ngamthola njani? Athi mtholakala manje ngokukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo. Hallelujah. Yandoda ngicela ukuthandaza nawe mawuthi ngathandaza emva kwakho ngakuthandaza ndoda. Sathana eteksini secretary sanikana ama address. Ngophela 3 weeks yafika incwadi. Yathi indoda ngithe ngifunda iBhayibheli ngoba wathi angifunda iBhayibheli. Umuntu bese umnika icounseling short. That's right. Umnika ukuthi afunda iBhayibheli athandaze afakaze. Uqala ukuthi ufunda iBhayibheli umuntu ofikayo. Why the book of Joseph? Come on, speak ngizwe ngawo. The book of John, because it carries a lot of miracles. And lento yokumukela uJesu is a miracle. I-miracle ikhuthazwa ngenye. Uma ufika chapter 3 kuphenduka uNicodemus ngithi. Ukhuluma indaba kuphenduka lapho. Athi umntu awukanta kumina ngithi usala mntu uwe wethu wakwezwa manje. Mathi ufunda kuJohn 3. Nangu Nicodemus. Chapter 4. Nkosikazi wena isimile siqekayo. Kuthatha isikhathi umuntu akholwe ukuthi uphenduke ngempela, uxolele ngempela. Hallo? Mayeza ngalo mama lo. Ethi hayi, kuzothi nami ngixolele. Athathe isinyathelo siya phambili. Chapter 5. Kusinda kwale ndoda ecibini eBethsaida. Chapter 6. Kuluma. 7. Kuya ngoMancwela. Chapter 8. Umama obanjwe eqotsheni. Chapter 9. Come on. Umfana owayezalwe engaboni. Do you know what happened there? Lo mfana is not that wayengaboni. Kwakunganamehlo. Yes, sir. There were no eyes there. uJesu wathi mayimbheka wabona amehlo wakho. Wakhumbula uJesu ukuthi nginguNkulunkulu. Amehlo sawabumba ngenhlabathi. Wakhavula inhlabathi. Wabeka emehlweni umfana. Wathamba ugeza icibini silona. Wadala amehlo uJesu wawabeka. Come on church. Uma lo muntu efunda ufika chapter 11 kuvusa uLazarus. Hey lo muntu useqoqodele manje. Umuntu wathi ngicela ukuthi ngoba ngifunda iBhayibheli ukuthi ungibhabhatise ngizothi kabhabhatiswa emantini amaningi. Ngashayela kunomfundisi wasibiye omdala wayesalayenza. Ngathi hamba kumfundisi sibiye kubhabhatisa uhamba ufike sibiye umbhabhatisa. Ngahlala kwafika incwadi enje. Umuntu wathola usizo eTexini. Wathi lalela wemfowethu. Mina I'm in Zambia. My wife back home in Zambia is saved and baptized in the Holy Ghost. She speaks in tongues. Help me. Pray for me to be baptized in the Holy Ghost so that I can pray in tongues. Abantu abakhuluma ngelimi ngoba abakufuni nabo. Abakuceli. Abanandaba nako. Wathi ngithandazele nami ngizokhuluma ngelimi njengonkosikazi wami. Let us communicate on a letter, on a paper, piece of paper. Usekhona? Ukhona? Ngathatha amavesi ngawashayisa ulayini. Wafunda umuntu wakholwa ilento. Selo moyengcene. A month later, ngihambela nje Friday eFiliti. Lapha edrobheni eFiliti ngihambela nje nami ngazi
baningi upastor ngingenti indaba yakhe ememeze ezanga kimi lo muntu mase ngithi hayibo ngiyabazi lobuso washo wangibamba hawu lo baba siwehlele ngamandla kaMangcwele sithandaza ngeilimi ngamphusha kancane ngamfaka isitolo sabazalwane ngamemeza iminyango athi storeroom sangena storeroom anginami sekufuna ngimjoyine manje ngimkhuthaze nizoba nenxaki yobazalwane lesikhathi esikuso kunabantu abazosindiswa behlele umoyeni ngcwele same time uthi uyamkhansela abethandaza ngeilimi zomenzela uma ngakwazi umjoyina ngoba uzocabanga lento ayikho le lo muntu ongisizayo akayazi ngidukile kufuna umjoyina umakhe qhubeke naye na ungene ayibonga Nkosi sibizelo umsebenzi uma eMangcwele ehlela kithi usinikeza amandla nesibindi sokwenza lo msebenzi hayi kuba ilunga lesonto ilunga inyoni ingcona iyakulayela makunemamba uyakwazi lokho noma kuneyinyosi iyakhomba inyosi nenyoka iyakhombisa kunenyoka ngapha ubaleke kodwa wena uyini wena wenzeni wena inyoni iyasilayela inyoka neyinyosi wena usilayelani kulukhuni bakwethu siyamdinga uDalimede khona ifune ibhilidi simdinga more than any other time amasonto wethu are not revived because simthola nguDalimede ufuna ukuthi yena mdla wesibili le mvuselo oyimema njalo they won't help you imvuselo ezosiza neqala inside the church iphumele ngaphandle leqala ngaphandle inenkinga mabefika labantu ngapha bathola kubanda ngapha kufuna iqale ngaphakathi iqale ngumthandazo in a local church iphumela ngaphandle ngiyambonga uMadlovu waqala umthandazo lapha saqala umthandazo every morning ngo7 sasingena la ekuseni lapha ngo7 kwazaleka lento esikuyo la umthandazo uzala izinto ngakuthandaza kungazalwa lutho ngaba uthandazo ngabe ikhonto enjani lento izele ngomthandazo in a local church ngamangala ngabona uMndlunkulu ehlela ngamandla kaMangcwele wale ndawo ha ethuka nethuka wehle uMangcwele waprofeti ngathi ha uMndlunkulu wonke ngathi wow ngasengicabanga abakithi abandlunkulu ngathi ha baningi bagcolisana amangangikhalle ngihlekani ayikho ngicabanga bakithi hawu makungaba nje swazini singaphila Lord Jesus. uNkulunkulu akasenzele umusa uNkulunkulu ahambe nathi uNkulunkulu asikhumbule Hallelujah. uNkulunkulu aphinda abuye asebenze phakathi kwethu asime ngenyawo uyalalelwa umoya la thulanya uyalalelwa umoya la thula uthinya uyalalelwa umoya la thulanya
sivale amehlo ethu sithi ukuthule isikhashana silalele kumoya ongcwele